Matthew chapter 19, verse 13 and 14. Matthew chapter 19, verse 13 and 14. Sengibuye ngifunda nami ngama translations because it's the only scripture I'm going to read for the day. Siyabingelelana those that are viewing us on social media. We love them. We welcome them to a place where we believe, speak, and possess. Hallelujah. Amen. Amen. Of Matthew chapter 19, we are reading verse 13 and 14. Verse 13. Kwase kulethwa kuye abantwana ukuze abeke izandla phezu kwabo abakhulekele, kodwa abafundi babakhuza. Kepha uJesu wathi, vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli, ngokuba umbuso wezulu ungowabanjalo. Then with the New King James it says, then little children were brought to him that he might put his hands on them and pray, but the disciples rebuked them. But Jesus said, let little children come to me, do not forbid them, for of such is the kingdom of heaven. Then with the message, the end of verse 14 says, God's kingdom is made up of people like this. Amen? Amen. God's kingdom is made up of people like this. Then with the TPT, verse 14 says, listen to me, no one will enter the realm of heaven unless he becomes like one of these. Amen. Amen. Unless he becomes like one of these. Father, we bless the reading of your word. In the mighty name of Jesus Christ, we pray that you inspire us in Jesus' name. Amen. I'm sure others are wondering, having seen the poster, knowing that it's a faith, we are preaching about faith, kodwa babona nje iscript ukuthi ubaba uzokhuluma ngobhabhatizo weingane usisa weingane uzobusisa ingane ubaba cha uzokhuluma ngayo faith bafowethu. Amen. Hallelujah. Amen. So first things first, bazalwane, I want to assure you ukuthi kancane kancane, step by step, service by service, sermon by sermon, little by little, helped by God, my duty is to ensure that each and every one of you, regardless of your background, regardless of your status, regardless of your education level, becomes a giant of faith. Hallelujah. So that is what God has called me for. No matter we take baby steps, sermon by sermon. Akusho ukuthi usulapi, akusho ukuthi waziwa noma waziwa ufundile noma ufundile, kodwa sifuna ukubona the giant of faith in you. Amen. Now, when we read this scripture, we normally, myself included, think about little children, kids. Hallelujah. And for the 12 years in ministry, whenever I speak about this scripture, I'm speaking about kids, maybe when I'm, consecrating them. Hallelujah. So I was praying and I was looking for a faith scripture. I remember it was Thursday and I was in the mountain, I was praying. From time to time. So when I prayed, within the first minute of my prayer, the Holy Spirit ministered to me a childlike faith. I just said a childlike faith. A childlike faith. Now, I stopped praying. So, within a minute, I was there for a minute and I stopped praying. You remember one day I told you, don't pray for the things for which you have an answer already. So within a minute, I did not say no, but I came here to pray for an hour. I just stopped praying. Because and I said, and my tablet, by the grace of God, was with me in the car. I sat for an hour in the car, still in the mountain, and I started to write. Amen. And then after writing it, I then
maybe for 20 minutes, got out of the car, prayed, and left. Hallelujah. Now, the Holy Spirit, bazalwane, revealed to me ukuthi ingqikithi yale scripture, the gist of the scripture, is not about the children in age. It's not about umuntu omncane, but it's a metaphor illustrating the fact that if you are to walk by faith in God, which produce results, you need to have an attitude of a young child. Amen. That is what the Holy Spirit revealed to me. This scripture is not about uJesu wayenza metaphor is funny, is ngane, you know, is ngathekisi. So wayesebenzisa labantwana literal abantwana ababekhona babenqatshelwa bezikuyi. So what no umbuso kaNkulunkulu ngowabanjalo. Mawufuna lama translations ekufune ngawo the message it for the kingdom of God is for people like this. Abanje hayi ukuthi uqonda ukukhuluma ngabantwana isathi kodwa ubenza umfanekiso ukuthi umbuso kaNkulunkulu ngowabanje nakhe. Uyayibona lonto le? Hallelujah. You know, uma ufunda ngeThimothi uthi akekho oyongena umbuso wezulu. Nobody will enter the kingdom of God unless he become like these ones. So ngamanye amazwi akekho oyongena umbuso kaNkulunkulu ngaphandle ukuthi abehave njengomntwana. Niyangizwa bona bazalwane? Now bazalwane, for example, uma umzali ethi kumntwana ama uphasa matric ngizokuthengela iPhone. Umntwana angabazi leyo nto leyo. Noma ingashiwo ngoFebruary, kuthiwa uzoyithengelwa ngoDisemba noma ngoJanuary ngonyaka olandelayo, mase kuphuma ama-results, umntwana angabazi. Uhlalazi ukuthi i-iPhone yena unayo. And uyahamba nasesikoleni axoxela abangani bakhe ukuthi hey, ngizobe sengine-iPhone, ngizothi umama uzongithenela. Akarizini ukuthi hey, kunabantu mabanganayo i-iPhone 17 imali yayo iyadula mos. Yena nje uthatha lokho kushiwo umzali njengoba kunjalo. That is a childlike faith. Uma ngabe umzali ethembisa umntwana ukuthi hey, uma u-achieve ukuthi hey nemali zokuthengela imoto lena, uyazi ungabe khona ngizoba nemoto. Akayibuza ukuthi izoba khona. Uzobenzela kanjani? Akayihluphi ngalokho. Uyazi ukuthi hayi mina kodwa ngizoba nayo. Uma umntwana efunda esikoleni noma ufunde private school, maqala isikole akabuza ukuthi ikhona imali yokuyikoleni ekhaya. Uyazi ukuthi mina ngiye esikoleni. Uyayisho noma bezwile bazali bekhuluma ngasese ukuthi engazi imali ayi uyayibuza ukuthi ngaba bazokwenzenjani. Ngoba phela besikuyibona ngiyayi. Uyayibuza njengababuza ukuthi I wonder what they come to do because I overheard them saying they have no school fees, but me not going to school. That is a faith of a child. You know, so ngamanye amazwi uma ekhuluma kanje uJesu ukhuluma ukuthi asibe ne-attitude enjengomntwana. So that is why uma sisindiswa bese kuthiwa singabantwana. Umuntu ohlala sesithiwa so sibizwa ngabantwana because that is a metaphor ukuthi sibehave njengabantwana. Umntwana is naive. Umuntu naive umuntu ongayirizini izinto ovele ngayikholwe nje. That is how we behave when it comes to God. So we behave like children only when it comes to God, not when it comes to people. You know, so don't because man you go around behaving like children. Abafana babekhonisa ukuthi hayi abantu babasibehave njengabantwana. Mthatha izwi lakhe mina I take him at his word. No. I'm talking about God. You are a child of God. You are not a child of that man. Hallelujah. But you are a child of God. So when it comes to God, we behave like children. Ingakho sibizwa ngabantwana. Udwa nje akushiwo usekwehla age yethu sesibancane. So that is why Nicodemus mayibuza ukuthi umuntu uzasindiswa kufanele enze kwathi uJesu athi uyozalwa kabusha ube umntwana uthi mayengozalwa kabusha ngizophindela esiswini sikambaba ngoba I understand it's a mystery, it's a miscall ukuthi ushintshe i-attitude yakho uye kuba mature uye kuba mdala uye ukwazi urabhe lokhu ulwazi bese uvele ungazi lutho uze uJesu usungasenalwazi ulwazi onalo kuphela ukuthi une-faith eswini lakhe uyakholwa yizwi lakhe. That is a childlike faith.
And if we are building the giants of faith, we are giving you the ingredients of being the giants of faith. Only the giants of faith, abazoba ne-result producing faith, abantu abazoba njengabantwana. Uma beza uNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu legcwelise ithembiso likaNkulunkulu from Genesis to Revelation, zibanjwa ngefaith yomntwana. Awungeke uyibambe uma ngabe uzoyibizina, angeke uyibambe uma uzoyicubungula, zibanjwa ngefaith yomntwana. Hayi bazalwane. Umuntu uthola izwi elithi ngemvimbo kaKristu ngaphelizwi. Limfike egula, limfike exakekile, abese elibona lingayenzi sense. Vele izwi lisupernatural kumele liyenze sense. So uma lingayenzi sense bese yena eyastradish ukulukholwa ngoba ulizela ngefaith yomuntu omdala kanti ufuneka ifaith yomntwana. Angeke izwi ulikholwe ngefaith yomuntu omdala. Ngoba basomdala uyarizina yonke into icubungule, kodwa umntwana ubamba oshiwo. Abesethi manje ngoba kade ngaba ne-cancer, ngoba kade ngaba ne-diabetes, ngoba kade ngaba ne-HIV and AIDS, kade ngaya kodokotela, odokotela bangitshela ukuthi lento will not be cured but can just be managed. Manje kusho ukuthini lokhu? Fanele vele ngithi ngemvimbo kaJesu, bathile SFMI, bathi angivele ngithi ngemvimbo kaJesu ngiyaphiliswa bese ngisephilile. Does that work? Is it easy like that? It is easy like that, mntana baba. Ngoba umntwana ubehave njengomntwana. Hayi bazalwane, sizonke ubudala lana, sizonqeqesha abantwana la. Hallelujah. Phumani engqondweni yokuba badala, phumani engqondweni yokucubungula izinto zikaNkulunkulu zidinga abantwana. Omunye uthi ngoba ngisebenzi, kade ngifuna umsebenzi, ngi-apply ngihamba nama-interview ngithathwa. Kusho ukuthi nje fanele ngivele noma ngiyasebenza mhlawumbe, kodwa iy'kweletu zami, my liabilities and my debts are more than my income. Kusho ngamanye amazwi, I am insolvent in legal terms, but you are insolvent. Being insolvent kusho ukuthi you are not solvent. So ngamanye amazwi, when you are insolvent kusho ukuthi iy'kweletu zakho zingaphezu kwe-income yakho. Hallelujah. Awusakwazi ukuphila, isalari yakho ayisakwazi ukwenela iy'kweletu zakho, isivele disappearishe. So uyayibuza ukuthi ngoba mina ngi-insolvent, manje kuthiwa lapha e-SFMI, kuthiwa ngivele ngithi nje uJehova ummalusi wami ngiyiweswela, kuthiwa ngivele ngithi nje uNkulunkulu supplies all my needs according to his riches in heaven. Kuthiwa ngivele ngithi nje ngiyodlokuhle kwezwe, kuthiwa ngivele ngithi nje I will spend all my years and my days in prosperity and pleasure. Does it really work? It works, but only if you will become a child. Thina sikhuluma izinto ey'ngenangqondo, izinto ey'dinga abantwana. Abawuzela ekhaya azikho izinto ey'hlakaniphile, sikhuluma izinto eziwubuwula ngoba lithi izwi likaNkulunkulu leliyivangeli lesiphambano lingubuwula kwabaphuphayo, kodwa lingamandla kuthina esisindisile. Sikhulumela nje ivangeli eliwubuwula nyana, lifuna uzoba yisiwula kanye lathi. Ngabe uphume mhlawumbe uvele ube yisiwula bese ulithatha ngomkholo lomntwana omncane. Hallelujah. Omunye elena is saying, no, I'm struggling. I've been struggling with maths and science. Now I've been trying, I've been studying, but nothing is working. But I have the mind of Christ. Hallelujah. If I lack wisdom, I have wisdom because God gives it general. It's not working, it will work for us. It will always work. Hallelujah. It didn't Hallelujah. It didn't I will ace all my subjects, including maths and physics, because I have the mind of Christ. I deal with it, I deal with it, just become a child. So sifuna njengoba majonde, sifuna ukucabanga. That is why kwafika uMaria waqala wafika umuntu omdala ukuthi awukanjani ngoba ngaze kulale nomuntu wayefuna ukuba mdala kodwa yafika into yokuba umntwana yasheshe yamkhona lo sekangavele kwenzeke njengokusho kwakho Nkosi. Noma ngingaqonda nje uyafika lento yokuba mdala nami yangifikela lento yokuba mdala angifuna ukuzenza ngcono nami yangifikela ngibe mdala kodwa kanjani umebeli mdala kwethu iba umntwana yamfikela nami into yokuba mdala uma ngikholwa ukuthi hayi le building okufanele sikhokhele 15 years so ikhokhela 5 years
Ngathi ngibona kwafika umuntu omdala kwathi kanjani. Kodwa umsizo uNkulunkulu ngathi vele ngoba umntwana. Ngathi ngitangazi kanjani. Kodwa kuzokwenza kwenzeka. And sayiqeda ukuyikongela within 5 years ngoba ngachuza ukuba umntwana. Hayi bazalwane. Abantwana bakhuluma izinto abangeke bekwazi ukuyi-achieve ngamagazi, bathembele kuNkulunkulu wabo. Uyayazi ingane bayihamba nobaba wayo, ngeke uyithinte noma ihamba nobhuti wayo, ngeke uyithinte noma ngabe ubuhlala uyibhulishe esikoleni, bayihamba nobhuti wayo, iyazi ukuthi iyokutshela noma yini ekuthanda ngoba khona ubhuti wayo, ngoba khona ubaba wayo. Unjalo-ke umuntu onobaba uNkulunkulu ukhuluma izinto engaphezu kwakhe kodwa ezingekho ngaphezu kaNkulunkulu wakhe. Hayi, mase umntwana kaNkulunkulu uyaphuma ekhulumeni izinto ezincane, ukhuluma izinto ezinkulu, izinto zikaNkulunkulu. Ukhuluma izinto ezinamandla, izinto izinto ezikhulumayo akufanele sibone wena kuzo, fanele sibone uNkulunkulu wakho kuzo. Uma sakwazi ukuheya izinto ezikhulumayo, siyikhale siyibone ilingana nawe, awukakholwa. Fanele sikhale sithi uthini lo muntu, fanele sithi uzokwenza kanjani lokho. Because sawukhuluma izinto zikaNkulunkulu wakho onamandla. Hayi bazalwane. Let's take advantage of the God we have. Let us become children. Children do not stress. Size sibe ne-stress njengangaka bazalwane. Size sibe nama-depression. Size sibe nayo yonke into. It's because sibadala. Uma singabe singabancane akuna-stress esifome against us that will touch us. It's because sibadala sikhathi izinto. Umntwana akakhathizisi. Uthi nje ungabe ubaba uNkulunkulu uyokwenza njani. Hayi senzela ungabe ukwenze njani ngoba mina ngiyawudinga umsebenzi. Ungabe ukwenze njani uNkulunkulu ngoba mina ngiyaya esikoleni. Ungabe ukwenze njani uNkulunkulu ngoba mina ngiyayidinga imoto. Ungabe ubaba uyokwenza umntwana. Mama mdala uphinde ufune ukuba yi-advisor kaNkulunkulu, ufune ukumcabanga nje senzela uzokwenza kanjani. Ake ngizame ukumsiza, let me break it down. Nkosi ngiyabona inkulu lena, awuqaqalanga lokho. Uze nje kancane ngoba hayi bo, alokhuluma nontanga yakho ngoba ukhuluma nobaba. Bazalwane, asibe badala, asikhulume njengabantu abadala. Sibe bancane, sorry. Asikhulume njengabantu abancane, abantwana. Hallelujah, abantwana. Yingakho sasihlabelela nje, Sunday school sisinga abantwana abancane. Hayi izalukazi namakhefu. Noma ngabe una 8 years, umntwana omncane ohlala ethekwini. Madoda. Hallelujah. Sinabantwana abancane sibalekela khona. Uma ngabe sithi sizobalekela kuwe, themba lenda lokho sibaleka njengabantu angeke ubaleke uma umdala. Ubalekela kuye uma umntwana. Bazalwane. Ubalekela kuye uma unjani bazalwane uma umntwana. Hallelujah. Uthi awukukhathazeka kuzokwenzeka kanjalo vele uthi nje uNkulunkulu uyazi. That is why abanye bathi wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi. That is why uHezekiya waphendula wathi mayebuza ukuthi indodana yomuntu asengaphila labatha wathi angazi Nkosi. Kodwa wena ubuza nje kodwa une-answer. Uyazi wena. Hayi bazalwane. Because waba umntwana ukuthi impendulo ngizoyithola kuwe. Ungibuza nje mina kodwa mina impendulo ngiyilindele kuwe. Asibe abantwana. Masizohamba ngale now faith ebesiyifunda ngeTuesday idinga sibe abantwana. By the way, ngeTuesday sinomunye umshumayeli onzima kabi. Kubo lapha. They are dynamic. These preachers, they are dynamic. Very explosive, very dangerous. Hallelujah. So, siba abantwana. Uma siza uNkulunkulu bazalwane, siba yini bazalwane abantwana. Siba abantwana. Uyabona nje sizobe serva nayiba abantwana nangama-Sunday uzwini. Kuthiwa nge-Father's Day nami ngizobe ngu-Father Christmas. Ngihlezi nje phansi, ngidla amakhekhe. Yabona ngizokujwayela ngidla amakhekhe ngumkhulu. Abazukulu bayashumayela abazukulu. Haleluya. Ngumntwana noma ngiyeba njengomntwana. Yilapho usumdala kakhulu uphenduka uqale phansi njengomntwana. Uqala ukhala obika indaba zakhe endodakazini yakho.
ngoba uzoba umntwana lento uqala emntwaneni uphelele ebukhona emntwana akekho umuntu oshone kudala uma ngabe umuntu emgcinile waze wabantu ko-7 akakwazi ukushona umntwana ushona esewumntwana usefuna amaswidi efuna izinto zabantwana. Hayi, haleluya. Asiba abantwana simkholo uNkulunkulu bazalwane. Thina le lento yefaith esiyiphethe yinto yabantwana bazalwane. That is why I open by saying little by little, sermon by sermon, service by service, day by day, sizolokhu sinishape sinenza ama-giants efaith. Lento yokuba i-giant kodwa xa ufuna uba mdala kuthiwa kanti kufanele uba umntwana. Ngesikhathi ubheke uba umntwana bese uvele wenza ukuba yibhubesi, uvele wenza ube yijoyini, i-giant, because uvumile. Njenge-tennis bayigqonywa phansi, iyagqonywa nje ayibuzi. Kuya ngokuthi igqonywa kangakanani, ilokhu iyaphezulu njengokuvuma nawe yiba njenge-tennis ube umntwana. Uzophakanyiswa ngesikhathi esifanele, ube yi-giant ngenxa yokuthi ube umntwana. uNkulunkulu ukhathalela abantu abadala. Uthwele kanzima uNkulunkulu abantu abadala. Uthi azokwenza kanjani? Manje uzokwenza kanjani? Hayi Nkosi manje lento yebo ngoba uma urizini izinto kaNkulunkulu uba mdala uyayicubungula bese ufika kwi-conclusion ethi yes, the word is powerful but it's not enough for my situation. But I know it's powerful. I know but my situation is terrible. My situation is very bad. Ayidingi izulu phela khona uyofana nguzama. Khona nomama kumele ngiyekuye. Khona umkhulu kufanele ngiyekeleliswe. Because lento yami inzima isidinga ukulekelela. Asilekelelisi singabantwana laba abatshela ukuthi abangawundi indoda zasejele kuba abantwana wawena uyingawundi uma umdala wafuneka i-attitude yomntwana ukuthi angiqondi lena iyenze sesikhona ngizoyenza. Baba abantwana oBhatimeo babehlangana noJesu baba abantwana bathi Jesu ndodana kaDavide. Kwathi noma bebevinjwa, kwathi noma kuthiwa kwenziwani balokhu bethi inhawe. Baba abantwana bavuma ukuthi abanawo amandla. Washo umhlabelelo omdala wathi anginawo amandla. Unawo amandla. Sengithemba uJesu, Jesu qala. Uyabona ukuthi anginawo amandla. But ngithemba uJesu. Ngithemba uJesu mase abantwana. Bazalwane. Uyazi ukuthi ingcebo ivalelo kithi kodwa idinga sibe abantwana. Sekubiza izinto ey'ngekho zibe khona. Kufuneka sibe kanjani sibe abantwana. Hallelujah. Si-understand uNkulunkulu ukuthi wadala amazolo nomhlaba ewadala ngamazwi. Yingakho hlabela ethi konke kwavela kuye okudaliweyo wadala izulu nomhlaba. Konke kwavela ngaye wayesikhombisa ukuthi kuphilwa kanjani. Wayeyitempelate yokuphila ukuthi izinto uyayikhona bese uyayibiza bese uba nazo. Hallelujah. Indlela esiphila ngayo leyo siba abantwana. Sesibe badala kakhulu. I-dress namhlanje sizokuletha i-dress. I-dress eyidalwe ngoba mdala. I-dress wathi uma ugula wastressa, wathi uma uswele wastressa, iba umntwana namhlanje. Wathi uma ungasebenzi ukhuluma nawe lowusebenzi, kodwa iba umntwana obehepe uthi ngizulu ithula nowena enhlizweni ithula. Ungekho umsebenzi ngizulu ithula nowena. Ikhona ikhensi, ikhona ijabulile uthi ngizulu ithula nowena. Ngizulu ithula nowena. Ngizulu ithula. Ubuya udokotela kushiyo kuthiwa isiku-stage 3 manje ngesikhuthi ngizulu ithula nowena. Ngoba uba umntwana. Sometimes asibulawa izifo, sibulawa ngoba badala. Ngesikhathi zifikile izifo zisihlasela, sibe sesiba badala. Sikhohlwa ukuthi sinobaba. Sometimes asibulawa ukuswela. Uthi mase kufikile ukuswela bese siba badala. Bese siyacubungula bese siqala sikhohlwa ukuthi sinobaba, sinabantwana. Sinabantwana. May God richly bless you. Tell your mama not to 12 o'clock.